Sakuthokozela ukukhuluma nawe kwi-channel. Naku-ke sicela ukuthi ukwenza okubalulekile nokufanele ukulike nokusubscribe kule channel, kanti kakhulu ukuba imember ye-channel. Uma imember ye-channel uyayikhethele ukuthi wena ufuna ukunikela ngamalini njalo ngenyanga. Abanye baye baqoke-ke la u-9 rand njalo ngenyanga, kanti abanye bayaqoka u-30 rand kuya phezulu. Ungaphinde futhi uma umuntu onothando nomusa ubathanda abanye abantu ukubeseka noma uthanda ukweseka inhlelo zabanye abantu, ungakwazi ukuseseka-ke nathi. Kukhona i-account number ongayisebenzisa kuyona le video njengamanje. Ungathatha leyo account leyo uyisebenzise, kanti ungaphinde usebenzise ezinye izindlela eyilula nongayisebenzisa wena uma ufisa ukunikela mhlawumbe inzima leyo ukuthi ungadeposit mhlawumbe your money kwi-account. Kama kupasoni channel noFlick sibheka la udaba lika Phumza Manundo. Phumza Manundo uphupunikwa ithixo zemoto. Phumza akabingeleli akaceli. Phumza awukhulumi ne-automated machine, so kubalekile ukuthi sawubona noma ke ngicela ukubuza ukuthi yabo ngoba awukhulumi ne-automated Google machine or Google translator, yabo. So number 1 la asenze kanje, uma ngeze uphuphe la ukhiye wemoto sikutshela ngoPaul uhle thina uma ubona lokho kungasho ukuthi sesisondele isikhathi esihle futhi okade usilindele sokuqaqeka kwezibopho nokuba nenqubekela phambili kokwenzayo. 2, uma ubufuthi imoto uphupha ukhiye wemoto kupha isithale ngoluhlu uma uthola lusho ukuthi uzothola izeluleko ezinhle noma uzothola umlingano ozoba usizo futhi ozokweseka ukuze uqhubekele phambili emkhakheni wakho, noma uzothola umuntu ozokweseka ukuze ube nenqubekela phambili emkhakheni wakho. 3, futhi uma kwenzeka lapho ukhiye wemoto kupha oluhluma uthola ungabe lusho ukuthi lindele ukuthuthuka kwisimo sakho nokuthi maduze zokuba nempahla noma uzoba nemoto. Kuyenzeka omunye uphuphe ukhiye wemoto andivele uzothenga imoto maduzane, yabo. 4, kuyenzeka futhi uphupha la imoto ukhiye wemoto kube upha oluhluma unikwa olusho ukuthi ungalindela ukufika kwenhlanhla nokubusiswa mhlawumbe ngemali. 5, kuyenzeka futhi uma uphupha ukhiye wemoto ube upha oluhluma unikwa ongabe lusho ukuthi uzovelela noma uzothola isikhundla esihloniphekile noma ke kunomuntu ozokwenika iseluleko esihle nesibalekile esizokusiza empilweni. 6, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la ukhiye wemoto ube upha oluhluma unikwa elusho ukwamukela amandla nogcobo lokubusisa abanye noma ukuhlakaza izibopho ezimbi kanye nokunikwa mhlawumbe izeluleko ezinhle eziwusizo. NgokaMathewu 16:19 ngiyakukunika izihluthelelo zombuso wezulu uyakubopha-ke emhlabeni kube kuboshwe nasezulwini, ngalokho-ke uyakukhulula emhlabeni kobe kukhululwe nasezulwini. Number 7, kungenzeka futhi ngesikhathi uphupha la ukhiye wemoto ube uphawu olubi-ke uma ulahlekile lokhiye lokho kungasho ukuthi lindela-ke ukuthi uzolahlekelwa ngumuntu othandekayo kuwe noma omunye wamalungu omndeni wakho uzolimala noma-ke agcine ngokuphangalela. 8, futhi uma uphupha la ukhiye wemoto uphawu olubi uma ufihla lusho ukunqaba nokugwema noma nokugweva ngolwazi nemfundiso yezeluleko ezinhle eziwusizo komunye umuntu. NgokaLuka 11:12 mayike nina zazimthetho ngokuba-ke nisusile izihluthulelo zokwazi nina uqobo lwenu aningenanga nabangenayo nabahambele.